Hello, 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 hello bafethu, nginibingelele nginamukele kakhulu kuyona-ke i-channel bafethu. Igama uNqoba Dlamini, also known by the name of DJ Chef The Soul bafethu. Ngiyanamukela, ngicele ukuthi-ke uma umusha kuyona-ke i-channel ungakhohlwa ukusubscribe. Bafethu, lana nginiphathele isitori esithinta yena-ke uBig Zulu-ke, uMac G kanye kanye naye-ke uRicky Rick. URicky Rick ungena-ke ngokuthi-ke uMac G uye washo khona ukuthi cha, ivesi yakhe-ke kule ngoma ethi Imali Eningi ayikho right, iyabheda ngamanye amazwi. So uBig Zulu-ke uphendulile. Ngizocela nje ukuthi-ke isitori nginifundele sona njengoba sinjalo, ngisicosha khona laphaya ku-Briefly. So Briefly News. Big Zulu recently spoke out about the success of his song Imali Eningi and commentary that has followed. Iyo-ke le. Speaking on Mac G's podcast, Big Zulu was asked if he felt that Ricky Rick was needed on the track. Mac G even went on to say that Big Zulu himself was not needed on the song. Awu, kuyangixaka-ke lokho ngoba phela engomeni yakho angazi ukuthi ungasho kanjani ukuthi umuntu akadingeki engomeni yakhe. The rapper took offense to those words and responded by saying that whoever feels that Ricky Rick sucks on the song is mad. So usho kanjalo ku-Ricky Rick, bekuyimpendulo yakhe leyo ukuthi-ke cha, ubona wonke umuntu-ke nje ocabanga ukuthi-ke uRicky Rick ubengadingeki kuyona ingoma uyatringa, kahle kahle uyahlanya ngekhanda. He also added that Mac G himself was mad for suggesting he wasn't necessary on his own song. Ilokho-ke nami engikushoyo bafowethu, ukuthi ungasho kanjani ukuthi umuntu-ke akadingeki engomeni yakhe, kodwa futhi-ke ngoba phela uyena i-creator, uyena msunguli wayo-ke ingoma, that's why imnandi, kungenxa yakhe lowo muntu-ke oyisungulile ingoma. The star took to Twitter recently to share a screenshot of iTunes where his new single was sitting comfortably on the number one spot. So congratulations to uBig Zulu ngalokho. According to the screenshot, his massive hit Imali Eningi was sitting at number 2. Inkabi captioned his post, "Nkabi Nation, Inhlupheko is sitting on number 1, Imali Eningi on number 2, the biggest songs in South Africa. Siyabonga kakhulu Nkabi Records." So iyona ke into eshiwo uyena ke uBig Zulu. Bafethu, ngiyacela nizwakalise imibono yenu kwi-comment section. Ngibonge kakhulu, thank you.